Senifikile balwi besikole. Hlani phansi. Anisho benilwelani izolo kuvula ikole first day. Futhi ngizwe ukuthi nilwela indoda le. Senilwela amadoda nina manje. Ngiyabuza phela. Umbali uye ongathi kuqala phambi kwabantu. Umbali uyahlanya akudeserve ukuthi abe la. Ufuna ngabe usedomo lo mntwana. Iqiniso lelo Mbali. Kwenzakaleni? Chaza, ngithembe wena. Chaza ke mntanami. Mbuzi ukuthi uthini? Abhiza ngitshela ukuthi mina ngibulela ubaba wami. Yakazi lokhu kufila kanjani? Ubungamnyeka umuntu asho njalo kuwe, ethi ubulela umzali wakho. Ubuwazi ukuthi wafaka kabuhlungu kanjani. Ibuhlungu leyo nto kumina. Iyangilimaza. Vele. Umbali uyahlanya. Umbali uqale wantshontsha umuntu wami. Baba. Uphinde ukukhuluma amanga. Bengine-right yokusho lento ebengimele ngisho. The decision is up to you ukuthi usenzani thina. Isinqumo sethu esikole ukuthi nizo-suspendwa for 2 weeks la esikolweni. So, ahlanze indlu. Khomazeni buyele emakhaya. After 2 weeks niyabuya esikolweni. Ukuthi khona ningiksile angahlangani mina. Bengamele nilo. Sengibongile. Sawubona Mami Shalovu. Ngitholile ikhono lokuthi uxoshwe esikolweni wena. Usuyalwa ngibela amadoda intombi manje. Ngiyisa kwagogo lapha entombeni ngihlole. Wathi uyona intombi. Ngeke fanele abane zokufeka mntana ngithi Rona lakho manje. Anyanyisi. Mncane nangaka 15 years wena mani. Embalo ihlazo. Ekumele kufe wena nokuthi ufuna umpendulo. Yazi into yaqalisa. Ngiyazi ma. Kwatile. Uzobuthola ubulungiswa. Ngizobuthola. Ngisethi liyezwe lakho soko. Umbali nisi mina. Dlalele ngakumina ngumlilo. Igold digger mina.